Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela amazivela ekobaba angomhla ka-3 August. Guys, uBahumi usekhathele ukuzitshwa uzwe lakhe. Umqonde ngqo namhlanje wathi ngeke ngezwe lakhe kuzomela ungicacisele bhuti. Angazi noma kwi-relationship ngiyaphuma noma ngingena yini. Angazi noma kiyasa noma kiyahlwa yini. Yazi uyangisiba futhi angazi noma lento mayelana nokuthi awusafuna ukungilobola. Uma ukuthi awusafuna ukungilobola ngitshele phela ngihambe ngiyotshela ubaba ukuthi-ke amane akhohlwe ile ndaba yokuthi wena uyeza ekhaya. Athi like ayibo akunjalo mamTawunge, ukuthi nje ziningi izinto ezisekhanda. Wathi ngitshele phela yini le yenzakalayo. Athi like uzojabula yini kona mase sekuthiwa uyashada, ushada indoda engazazi kwayona. Wathi ukhuluma ngani mawuthi awuzazi wena? Wathi ngisanda ukuthola ukuthi angizalo ukhetho wakhe. Wathi ini? Wathi ya angizalo ukhetho wakhe, kusho ukuthi angisiyena wakaMkhize. Hayi, waqala-ke manje uBahumi wahlohla amehlo. Wathi manje uma wakho uthini ngale ndaba? Wathi yabona-ke lowo muntu wesifazane yena kanyeke nje ungicasula kakhulu ngoba uthule isikhathi eside kabi nale ndaba. Wathi awukakambuzi? Wathi cha, angikambuzi. Kahle kahle anginaso ngisho isikhathi sokumbuza ngoba angiboni ukuthi ngiredi ukubhekana naye njengamanje. Guys, uBahumi wathi lalela, kuzomela umconfront uma wakho. Angeke ukwazi ukuthi uthule ngale ndaba, phela uyena oney'mpendulo zokuthi uzaloba. Uzwe lakhe guys, bonakala ukuthi stressekile, akazi nanokuthi ayiqale kanjani indaba ngoba usagcwele intukuthelo. Akaboni nanokubona ukuthi mayefika lapha kunina uzofika amane ukuthi akaqhume njengebhomu ngoba ngampela umoya kunzima ukuthi awehlise okwamanje. Guys, ayakupheli-ke lapho. Ugogo lo osizayo laphaya kaMkhize uhlulekile ukuthi ahlale endlini la kugcwele khona inxushunxushu yey'nkinga. Wahamba waya-ke emzini kaKhethiwe eyohlambuluka khona. Uthe mefika nje kwathi hayibo Kreni, ubekwa yini lana? Wathi kubi sisi. Wathi indaba uma u-right? Wathi kumabheketwane laphaya. Ma uhlezi ephethe iBhayibheli akahle kade agcina ukudla. Uthi ngobani? Wathi kuney'nkinga. Wathi uzwe lakhe yena uphi? Wathi yabona-ke lezo y'nkinga yifaka naye ngoba naye uzwe lakhe akekho mnandi mani. Wathi hayibo kungenzeka ukuthi uMusa, phela uMusa uyena lo ohlezi elethe inkinga ekhaya and wagcina edubile ehambile. Wathi no, yabo le ayimayelana noMusa. Kuyokafika uMalumbangizwe, yabona emva kokufika kwakhe nje kumane wabheda isimo. Wathi bekukhona uBangizwe ezokwenzani? Wathi nama ngazi sisi, ngicela ugijima uhambe ekhaya uyobheka isimo. Ngeke nami angikho right, uma wakhe akekho right, hamba ubheka ukuthi kwenzakalani. Okay, Khethiwe-ke wavuma ukuthi uzohamba yombheka unina. Guys, uzwe lakhe-ke naye ugcine esiqungile-ke isibindi, wahamba waya kubo. Uthe mefika khona uma wakhe besahlezi njalo nje laphaya kusofa ephethe iBhayibheli ngesandla, engathi iBhayibheli lizoma lishintsha ama-DNA test result liwenze-ke uzwe lakhe kube owakaMkhize. Guys, uthe mengena uzwe lakhe wathi ma sidinga ukulumana indlebe. Omane wayisola indaba uMambokazi ukuthi hayi yabo le hayi mnandi cause ubuso bazwe lakhe vele bebuqoka intukuthelo guys. Umane nje wathi wathatha iBhayibheli walibeka eceleni, waqeda wabeka isandla phezu kwalo. Wathi uyazi labantu basenkantolo sengiyababona manje ukuthi kungani bebefungisa abantu bethi ababeka izandla eBhayibhelini. Basuke bazi ukuthi kumele kukhulunywe iqiniso lodwa. Hayi kanti kuqondene nje naye bandla uMambokazi ubeyibekele isandla lapha eBhayibhelini, hhayi ngoba nakhe bethi ufuna ukukhuluma iqiniso kuzwe lakhe. Umane wathi ma awungitshela, ubuzongitshela nini ukuthi mina ngizalo ukhetho wakhe? Wathi ukhulumani manje? Khuluma umbhedo-ke manje, wena uyindodana kazwe lakhe. Wathi ma ukuthi mina ngiyindodana kazwe lakhe, awukungitshele-ke ukuthi-ke uKhethiwe benoMusa bona bazaloba. Hayibo, wathi ukhuluma ngani wezwe lakhe? Waqeda wakhipha ipheshana nama-results e-DNA. Wamane wamuthi nje ngalo, wafunda uMambokazi. Wathi umbhedo lo amanga lawa. Wathi ma i-DNA test ayikaze yaqamba amanga. Wathi njengoba ngikutshela nje mina, wena uzalo ukhetho wakhe. Yabona nje ukhetho wakhe uyaphenduka ethuneni leba sikhuluma nje ngoba yabona lento lokuyisho ukuthi awuzalo wena iyamcasula. Wathi uma ubaba ephenduka ethuneni uphendukiswa uwena nalamanga kugcweleni. Wena unamanga, wena muntu wesifazane ungiqambela amanga for over 30 years. Unesibindi
futhi ngiyabona nje ukuthi wayeqinisile ngempela uma kamhlaba ukuthi wena awulunganga. Wathi ungalinge ukhulume ngalowo nkosikazi kuthiwa uzandile la kumina. Washo wamdusha ngisho esifubeni guys, edusha indodana yakhe uMambokazi. Kubonakala nje ukuthi le confrontation, hayi, imenza thukuthele uNtombomi. Guys, kuthe kusanjalo kwabe ngingena uKhethiwe. Wathi kwenzakalani la? Uzwe lakhe wamane wahluleka nanokuyichaza indaba waphuma ngomnyango. Washiya uKhethiwe-ke nonina. Hayi uMambokazi umane waqhaqhazela, wahlala phansi on the floor, wabona nanokuthi umbhede uzomshisa. Evevezela ebeka isandla emlonyweni. Hey, inhliziyo guys novalo ukuthi akuphume ngomlomo. UKhethiwe uthi ma khuluma. Kwenzakalani lana? Ayi, lapho uphethe DNA test result lapha esandleni uMambokazi and uKhethiwe uyahalela ukumphuca yona abone ukuthi yini le esiyenza unina nomfowabo phela omdala bexabana ubende kanje. Hayi guys, le emndenini-ke wakaMtawunge, hayi impela-ke uTsholo iphatheke kabuhlungu ingane yabantu ukuthi ayivaze iye eThailand. Shuthi-ke bebeplanile nabangani besave ngisho imali yokuya eThailand, kodwa-ke uthe sekuyisikhathi sokuhamba-ke uTsholofelo-ke bamnqabela ngoba phela abazali bakhe ayi abathandi ukuthi ingane ibe uvanzi, ingayiphathi kahle lokhu igcogcoma ibe incane. Shuthi-ke ugirl udinwe kabi yile ndaba, wamane wahlala kusofa lapho ayangena ama-notifications abantu sebehambile lapha baya eThailand, benza wonke ama-activities and bayamshuthela ugirl, bayamsendela. Sekuthi nje akamane ayibulale straight ngoba phela uyafisa naye ukuthi ulaphaya. He, udadewabo-ke lokhu to deny. Umane nje wamenzela i-special Thailand at home. Wakha amajuice aphuzo eThailand, wafaka iy'mbali ey'fakwa eThailand, wadecorate igceke kwangathi ise-Thailand, baqede badlala ilimbo njengese-Thailand. Kwase kwathiwa-ke, if you are not allowed to go to Thailand, we will bring Thailand to you. Nangampela-ke guys-ke bamenzela-ke bandla ubumnandi, wajabula ugirl, washo ukuthi hayi yena she's got the best sisters in the whole wide world. Right, asithembeke ukuthi-ke lobo mnandi-ke akukho-ke okusha okuzophinde kwenzeke ngoba ngathi uNtombo uyayithanda izinto, and njengoba esena 21 uzibona sengathi usemdala, old enough to do whatever she wants whenever she wants and nobody can tell her anything about it. But anyway, sizobona-ke guys as isikhathi sihamba ukuthi-ke iyozala komoni. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqabile niphathela amazwibela ekobaba angomhla ka-3 August. Guys, ubahumi usekhathele ukuzitshwa uzwe lakhe umqonde ingqondo.